Ngiyanibingelela egameni loNyazi lwezulu. Lona okhulumayo umfana wakwaShange uSandile. Uqhamuka endaweni yaseShowe, entabeni zaseShowe, endaweni yaseMamba, ngaphansi kwenkosi uShange. Ngizoletha isibonakaliso engisibone ebusuku ngilele ebesontweni nje elidlule. Ngabona ngihamba nabantu abaningi besilisa. Laba abantu bekhombisa ukujaha mangihamba nabo. Engathi ke manje ngiphethe isihlangu ngihambe ngiyagiya emva kwabo. Ngithi hawu ekugcineni umuntu usoze waganwe kunini ngakufisa ukuganwa ngingaganwa. Izinto zami seyizolunga. Mangiqhubeka ngihamba ngibona sengathi khona ubaba ohleli ngaphansi kwesihlahla ukhombisa ukuthi kade ahlala lapha. Aphakamisa ikhanda ebese kungishaya mina ngithi mina hawu ukhomba ukuthi kade ahlala lana yini ingcono singahambi naye. Masiqhubeka ebese sizongena sengiyibona sengena ngesango lapha. Ebese bonke labantu ade ngihamba nabo bavele benyamalale khona la. Lana ngathi kuyinkantolo kuyisibhedlela ngoba kukhala nezingane. Ebese ngima nami ngisaxakekile ukuthi ngikuphi lapha engikhona bese ngikhumbula ukuthi hayi le ndlu lena ngangayibona kusekhaya lemphefumulo la. Amen. Ebese kungena i-call la efonini. Awu ngithi mina hawu le call le. Ebese ethi umuntu ngabe wena uSandile waShange ngithi yebo imina. Ebese ethi lo muntu wena uboshiwe unecala. Ngithi mina icala lani icala engilenzile. Ethi walala nezingane ezincane wayihlukumeza. Ngakho ke uboshiwe. Mangithi ngiyabheka lana khona amaphoyisa ngathi vele kusenkantolo. Le ndaba engizwayo ikhulume iphikhe njengoba ngikhuluma nje. Izwakala wonke umuntu ngiqalaza ngibona ukuthi hayi abantu babuka mina ukuthi hawu uye lona ohlukumezayo kanti. Ayi ebese kuthi angibaleke. Ebese ngiyibuza ukuthi ngizobalekelani ngoba ngenze lutho. Ebese kuba khona ongihlebelayo ethi hamba uye lapha uyolithetha icala lapha kulabo ushawula yini lapha. Ebese ngima ngithe ngisesendlele ngisamile ngisalinde lo waye ngaphambi kwami esathetha naye icala lakhe ngiphaphame. Ebese ngishaya uvalo ke kuphele nobuthongo ngiyibuza ukuthi hawu nginecala icala lani ngoba ngaze ngidlengule ngana ngaze ngihlukumeze pho lokho ngabe kuphumaphi. Hayi kusekuseni ke ngoba ngangivele nginenhloso ukuzosebenza la. Ngifike la kuMsombuluko kwakukhisimuzi ke la ekhaya kuMsombuluko nge-10 njengoba nje kuyisabatha namhlanje. Ngacela umshumayeli kwathiwa ngibuye ngakusasa ngizothula isibonakaliso. Ngafike ngasethula kumshumayeli. Wathi umshumayeli awabakini njengoba nje bewuhamba nabo kusho ukuthi ububahola ukuthi asambe nisiye ekhala lemphefumulo. Manje ke ngaleso sikhathi ke umuntu wayengembethe okuyena kusho ukuthi owayenza lemkhuba le emibi ngoba nami ngase ngiphatheke kabi ngithi hawu. Emva kwalokho ke izolo isibonakaliso sokugcina sengiyaqeda. Ngiphupha futhi ngihamba nabantu futhi abaningi mangifika kunesibaya sezimbuzi. Sigcwele izimbuzi ezinhle ezihlukahlukene. Mangithi ngiyabheka yiwo umndeni wakwaShange. EkaShange lapho engikhulele khona ekhaya komama. Ngikhule khona nje. Mangithi ngiyabheka lana bayahlangana ngamakhanda. Mabehlangana ngamakhanda bayakhuluma bathi sizomnika yiphi imbuzi kulezi imbuzi lezi. Ebese kuba khona encane imbuzi eyiqhuma mponjwana. Ebeliboshwe ngomchilo. Bethi haya othi omunye haya simnike yona le. Ebese ngithi mina ngizonika imbuzi ngicabanga ukuthi ngizonika imbuzi kube ngeke ngathi ngifuna imbuzini ngoba phela angizile ngokuthenga imbuzi. Imbuzi ngizoyenzana. Ngibuye ngicabanga ukuthi bafuna ungifuyisa.
ebese ngiyithatha le mbuzi athi amunye hayi akayiyeke le encane ngoba manje akathathele isindala unini ngithi mina banginikeza unini abayeke ichwane futhi yona izosala ibe yini hayi ngithule ebese-ke le mbuzi ngisayibambile ivele iphunyuke ngingayazi ukuthi ishonaphi le mbuzi nomchilo wayo ebese ngisaba-ke ngithi bazongithethisa laba makhehla ukuthi hawu sengiyishonisephi le mbuzi le hhayi ngibachazele ngithi hayi le mbuzi ebeninginike yona isivele yanyamalala ngiyazi ishonephi bevele bejabule bephakamisa izandla bethi bathi hawu thina-ke icala lethu selithethiwe asenacala njengamanje onke amacala ebesinawo asethethiwe ngixake ukuthi basho ukuthini manje ngoba phela mina ngikhathazeke le mbuzi laba bekunikeze yona isivele yaphunyuka yabaleka ngiyabingelela kuShelembe ebusinga nguShelembe ebusinga ufakazi seza lapha sizonikela ngembuzi nangemali sinikelela abantu abadala ukuthi sicela inkosi ibageze isigezele bona nengane zaphuphu bathi ke lapha soke simo uhlaba simo isikhathi ukuthi koze kukhulume bona bakhuluma ke bathi asize sebelambile sibalethele ukudla seza sabalethela ukudla kuze kwamahlandla amabili babuya bakhuluma bathi ke sebezoqedwa manje bazositshela khona eduze nje babuya futhi basitshela bathi ke sekulungileke manje sebeqediwe sekufuneka belanda sathi ke manje ake sizeke khona lapha sizoza ukuthi masibalanda ke sithatha liphi igxadu manje kufanele senze njani amen ngiyakhetha unyazi njengoNkosi nomsindisi ngathi ngilele ngelinye ilanga ngabona isibonakaliso ngumuntu ohlushwa imoya ngathi ngilele kwangathi ngisogangeni kunengane ethuli kuthiwa yazi ibulawe yini baprofetha kabaprofethayo ngathi mina ngengikwazi ukuyiprofetha lento ngoba iveli kepha idinga umthandazo ngathandaza ngathi mangiqeda ukuthandaza kwaqhamuka umkhulu wami ozala umama wathi mntanami hamba uye ekhaya lomphefumulo lapho uzofika usigeze khona sihlele bumnyameni nangempela ngafika lekhaya lomphefumulo nginerasta ekhanda bathi abashumayeli esangweni ngengene lana ngoba ngiyenye inkolo yobrasta ngaliqaqake lolo lasta wathi umshumayeli uyayikhetha inkosi njengomsindisi ngathi amen ngangena ngaphakathi nganikela ngahamba ngabuyela ekhaya kaMafunze kuthe ngelinye ilanga bathi silambile ngabuza komunye ngathi kwenziwa njani ngabona kuphethwe izipho wathi phatha lezo namandla azo ngabuya futhi ngayiphatha nganikela lafika isibonakaliso basho bathi mntanami siyabonga kodwa sisebumnyameni ngendlela ababe baningi ngayo ngathi lokudla enginikele ngako kuncane bathi siyabonga kukhulu namhlanje ngibuyile nembuzi zokubageza nginethemba lokuthi lapha ebumnyameni ngizocela ukuthi baphume ngicele nobabunyazi lwezulu lusilekelele ekhaya kaNdlovu ngiyabonga.